uNkulunkulu bonke ngokubusa wakho ukuze kube phakade. Ngibongeni Nkosi. Wathi memeze vuyo. Wathi memeze vuyo phakade masango. Phakade minyango yaphakade. Ngoba Nkosi akasilula. Isikelile kabala phatha. Ikapapala masaka. Uyaphetali kasope. Jehova Sebawothi, ilimo lokuqala, ithemba labakholwayo, idophamile, Jehova wavuka. Uthe umpostoli Samson lapha izolo. Wathi lento esayamukelayo. Yabona uthema ethi lento esayithola ayina distance. Wathi uthandaza. Uthi kuthandaza ugogo se-Eastern Cape. Ethandazela ukwenza se-Cape Town. Ashambela thophari yakhaphali khakhaya. Ethandazela ukwenza se-Cape Town. Athi uNkulunkulu akumazi ukusipha isiteshi. Ezinye iy'teshi ziyasibrina nje. Kodwa kuthandaza umuntu omdala athi ngiqaba naye. Apapapapala pasaka. Bakhona nabantu endlini mhlawumbe abangangiphi iminithe elilodwa ngidede nompostoli. Ningiphi iminithe elilodwa bafethu endlini esiphakamisa igama likaJesu. uNkulunkulu akubusise lonke ningenyawo. Ngifisa nje engathi besingamphakamisa uJesu. Yabona ezinye izinto fanele udlule umuntu omphambili. Ya fanele udlule. Uthi uDavid eBhayibheli. Ubhala uDavid. Uthi umbonga uJehova umphefumulo. Athi nakho okuphakathi kwami. Bese abantu abaningi bayadlula ivesi lesibili. Bayadlula ivesi lesibili. Babhizi no number 1. Manje suka ku number 1 baya ku 3 sebeyokhuluma ngezono. Nayo yonke into kuno number 2 lapha. Verse number 2. Bless the Lord, oh my soul, forget not. Ungayikhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa. Ukuvuka kuwumusa kaNkulunkulu. Ukuthi ungabe udlile umusa kaNkulunkulu. Ukuthi unaye eqaweni khononele emgaqweni ubhaki ikhalpot. Kodwa wena ulapha eqaweni. Bike ibonke, sinyalibonke sonke na. Elihle likaJesu. Sinyalibonke sonke na. Elihle likaJesu. Singalibonga sonke na. Singalibonga sonke na. Funa ke sibe personal sonke just for 1 minute. Akwazi ukuthi uJehova ukwenzeleni. Kodwa owathola ithuba wanikezwa ipheni nephepha wathi akabhala ingoma. Wahlabelela into ethi wenzile okuhle kodwa empilweni yami. Wathi malibongwe igama lakhe. Ngabe semuzwa uDavid ememezela uthi mbongeni uNkulunkulu wawo uNkulunkulu ngokuba umusa wakho ukuze kube phakathi. Wamemezela wathi uyena owenzile izulu nomhlaba. Uthi ngokuba uNkulunkulu umusa wakhe umi kuze kube phakathi. Cela sibizana silule kanje silule lezimini. Angabe bikho bafethu uzobheka omunye. Zilulelulile lokuJesu. Lithi iBhayibheli libhekile kuye ngumqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Funa siye offering but before siye ngifuna wonke umuntu ebayendlini angikwazi uzothini kodwa ngiyazi khona into mayisho. Imini ithi libelinye. Ngizohosha nje ingoma ibenye. Maqedwe ukuyihosha ngifuna indlovu idume. Abanye bathi hosana, abanye bathi ugcwele. Bafethu ngiyangicela nimemeze ngempela. Ngifuna kududume. Ngifuna kududume. Yes? Kodwa bakala ngibazwina abantu bethi there is no God. Ngiye ngahamba ngafika kwenye intaba le eThekwini. Ngifike abantu etendeni. Abantu abawu-7,000 etendeni. Beqhamuke endaweni ezingafani. Bonke labantu bathi sizotha ngekho ofana noJesu. Just imagine abantu abawu-7,000 eholweni. Mawuthi endlini etendeni, mawuthi etendeni, ngicela shaya uJesu. Uzwe ngazazathi kuhlokoma imfula yamanzi. Etendeni, bazalwane, le yathi it's not about the number, it's about the hearts. Sinaba abaningi kanje endlini. Kodwa masidumisa uNkulunkulu uthola ukuthi babili kuphela abazwakala ezulwini ngoba the rest uze kuma-artist, the rest uze kubefundisi, but the two bathi Nkosi size kuwe.
Namhlanje ngicela uposition inhliziyo yakho uyeke ezinye izinto ubheka kuyena. Nansi into esenza sifike enkonzweni siphume singatholanga lutho. It's the position of our hearts, the posture of your hearts. Asibili izandla. Sivumelane sizodumisa umntwana uJesu oyinkosi sithi bayethe inkosi bayethe inkosi ngifuna sisho kokugcina sizosho yona lento mangiqeda ukisho ungabisalinda umuntu ungabisabheka umuntu uvela ushaya izandla masiqeda nje masiqeda ukuthi ungusomandla bese umbheke ngusomandla ngempela uthi ungusomandla uthi ungusomandla uthi ungusomandla come on inithana abantu abadala uthi ungusomandla Oh, Jesus!